Phone abafuna uvule surprise sinika ubafu yabo simvula amehlo mase singamvula luckily wasabhalile maqala umvula yeah so my sister uzathela itemnandi ke bengifuna nje my sister uzomnikela igama elizomgijimi ngicela nje ukuthi ungiconfirmele ukuthi ubekwenzani bengigijimisa ukugijimisa kuphi ngeke bafuna confirm mhlawumbe lokho ukugijimisa ngayiphi indlela mhlawumbe indlela emnandi bafuna iconfirm lento ukuthi mhlawumbe uyamgijimisa vele Hawu phela lokho akubuza kuSonic into oyenzayo wenza ngani wena mfethu wenza ngani awuyasho nje ukuthi ngiyagijima kumsubatsi uyagijima ni sengijahe isurprise amakhethe amakhethe okay all right I know sizobhalile 3 and then bese uzobe sithi surprise ne njalo nje mama right senzo bala 3 3 2 1 Bambula surprise hayo hayibo msubathi uze what igijima yeah kwenzakalani Kara nje ubuye ngapha masondela ngapha nje ngicela nisondele ngapha sondela mgijimi mfowethu sondele nje sizwe kahle le ndaba yakho ukuthi kusubasa nje uyapha ngoba umsubathi sondela ngapha force mabona so uyamazi usisi yeah ngiyamazi mazi yeah ngiyathemba ukuthi umazi kakhulu nosisi nawe uyamazi yeah uhlapha umazi kanjani mhlawumbe ngoba sila ngoba mhlawumbe ufuna ukwazi my sister la ukuthi umanasana kanjani because khona angakwazi afisa ukwazi ngicela nje mente isinamsathwile ayini but yeah yena usisi ngiyamazi mama ngiyamazi athi abantu enginobuhlobo thizeni nabo bobabili yeah ukuhlobo obukanjani mhlawumbe angazi nayikhulumela lapho sineyibuzele engazobe imeko makho angizange ngizokhosa ubafula nani kodwa dina nithi ufuna ukwazi ukuthi khuluma mina ngibuza nasi ayini ubutobo mina naye chaza ukuthini yazi ukuthi nabafa kanjani sifuna ukukhuluma yini printers yazi kanjani umama la njengoba Shansi njengoba yena sinathi months sazana umama ngapha sina 2 years yabo so kahle ukuthi nabe ngingamjebe ngikade bengithi magamba esikhathi ngizozana how long intandana mama 2 years 2 years that's 1 without counting the high school years okay without counting okay yeah lokho kunye okay yeah but the counter ne high school 2 years kahle nje okay continue ngesikoleni wena mgijimi okay no it's fine singa-real lapho ngicela usondele ngapha mo yeah kuba ngijwa ukuthi bosayichaza le ndaba so lento le kanje lento lena bengisazomchazela sampelani manganichazela ngoba ngikahle ish ngazi ngibeka kanjani lento ukuze ukuthi umuntu unabantu abadala so futhi ngisho ukuthi bengisazomchazela na umama ukuthi khona umkhulu angathi ungenile akazi beki kunibekeni ufuna ngibe nabo 2 umkhulu ufuna kaze nesithini nabantu umkhulu sande bayi umkhulu ngoba ukabalo kamkhulu wabalo wakho phela kushuthi lo sanda ukufika kushuthi ngathi ngokuba umakoti omncane kodwa lokube ngoba phela lo naye unezinto zakhe ngisiza ngazo tanya lokho lento kamkhulu mfethu into oyazini nini ingene nini phela hlami maphuphe ngiphuphe yabo ukuthi hayi yabo wamtshela umama uthi nakho ngifikela umkhulu la phela ngakamtshela ngoba phela manje bengisazothola isikhathi esiright kahle ngimchazele ngento yesintu abantu kuyisintu samba kanje nakho ke manje sekuvele le ndaba yavele yaqhamuka kanje ungakathi angikubuzanga nasithoba ukuthi uyajola angikubuzanga ngalo sisi phela njengoba ngikutshela ukuthi angithi ngakutshela ukuthi wangitshela kumanje 3 months yonke hlobo
Asiyazi njengoba ngithi isihlobo ngangithi ngifuna ukuchaza manje nawe bakhuluma ukuthi Ngihlobo mina kuwe. ihlobo yabo. Wawusuthi nabo ufuna nisanda Hlobo bani? Okay, sacela ukubuza ke. I-type yakho umuntu onjani? Yezwa bafu uhlobo nokwenza ubuhlobo. Khuluma nathi Sonjani? Ithapi yami Yeah. awuvumeli ukuthi ngigqoke kanje. Ngithanda lezi zinto ezigqoka kanje. Izinto. Singathi izinto I want into dress circle. Uphumkhulu ngoba khona thina manje simamba la. Ungangibambi. Ngeke kubamba manje sisumani. Kubeka nombuzo wakho. I-type yakho umuntu onjani? So ungumgijimi kodwa akwazi nokusebenza. Uyislim. Ugijima kanjani ungasayi Kanjani manje? Ngoba mina upheze ngikhipha njalo. ukhiphani wena? Uzokubasa. Uzokuvasa. Keep them out, girl. Ngiyangibona ukuthi ngiyadizela. So ngoba niphuma namhlanje ngoba depla ukuthi vele ngoba into anokuyenza Uyena obhadalayo. yena obhadalayo. So nje ngicela ukubuza lo mbuzo because ngiyabona ngathi mhlawumbe ungathanda ukukhuluma nami kakhulu. Kodwa zobuza le nto ayibuzi i-type yakho. Phendule ngoba vele sifuna ama-answer thi. Because kunento engizwile la ukuthi umama lo uthi wena awumvumeli ukuthi egqoke izinto ezibheshana so uyamangala uthola ukuthi umbhano nomuntu ogqoke into engaka. So I understand ukuthi kahle kahle how umeze islima noma mhlawumbe uyamprotecta noma mhlawumbe ufuna angazi yabo so ufuna ukwazi ukuthi yini le angenayo ekhona ngapha Jordan ngapha mhlawumbe naye benayo ukuthi lapho ufuna into engaka Angitshele baby. ngamni impahla zakhe zibe ngaka Or mhlawumbe i-type kamkhulu wakho nebi nje i-type kamkhulu wakho. No ngiyabuza phela. cha sisho Angithi uthe ubafa ngithi umkhulu. Uthe ufuna umuntu wesibili. So mina sengiyabuza ukuthi mhlawumbe ingenza nje umkhulu wakho i-type yakhe Thanda vele abantu abaso bayithola kanje because phela ngoba phela ngingathamba umkhulu nawe ethanda into ekanjalo kodwa phela ngithi khamba isikhathi abantu abadala besazongibonisa indlela ukuthi la kahle kahle angithabo sandi kuzona naye ngimthole ebhoka kanje yabo sana 2 months umama ngapha sesinesikhathi eside yabo umama yabo namda lo uthanda izinto ufuna imali ufuna ukwenzela izinto lo ukhulile yabo so njengoba naye umuntu ongisizayo kaseyazi yabo kaseyazi nanga umuntu engabe efuna ngabe ngamchazela ukuthi nginomuntu Hayibo. Kanjani? yeah nabo yes so njengoba naye umuntu ongisizayo kaseyazi yabo kaseyazi nanga umuntu engabe efuna ngabe ngamchazela ukuthi nginomuntu Hayibo. Kanjani? yeah nabo yes okay umuntu kade engathi yona bafo shuthi kahle bese la sifana tshontsha hey Nyami indoda yeli. Nyami le ndoda. mala benala base kwafika icash anisanalo ufike nini umkhulu? Ayiyengisenze lo voice. enza ngoba ngimphupile yabo kwasatha ngidlaleke na ngibone kushuthi uzokaba Umkhulu wathi dlala naye. Kanti ucabanga ukuthi siyadlala yini lana noma kwenzakalani? Ngoba Awunomshado. akachazi into straight. Umshado ugqoke kanje. Akachaze into Umshado straight. ugqoke kanje. Okokuqala ngikubuzile ngathi i-type yakho umuntu onjani? Kuzomela u-answer lokho njengamanje. So wena usuka kuboda umuntu esikomisa so ubona indoda. Awume sisi. Sakhuluma. Sithaba yakho umuntu onjani? Kumele ushise umoya mama. Ayikho nje into ozoyenza. Kumele nje ushise. Wena ayikho. Ubonge dad. Jansi okay Uthi khuluma fast. Isikhathi. ushitha phamsana Wenza kanjani slow. I-type yakho umuntu onjani? Ngoba ngapha uchabi ngapha uslender. Umuntu okho umuntu onjani? Shise umoya. lama songimemeza nje kushuthi phela uchapi slender konke into eyodwa ngoba na ufuna ngize ngikutshele kanjalo ngicela ukuthi ukutshele so kanjalo baba ngicela ukubuza nawo lo mbuzo lo le mhlawumbe into ezokwenza ukuthi icacise ezinye izinto yini esanda ngomama hayi umama bonje bese ngibabile kanje yasho ukuthi babili yini oyithanda ngaye thanda nawe Uzehlisa mina. ngenhliziyo yakhe enhle phela nokungisiza ezintweni yabo ngoba even nayo le mali lengidla nayo lo selithatha ngiyeke yabo ngindo wena lo ngimtheplele nje bese luyememeza Kanti awusebenzi wena. bafo yini oyithanda ngomama impatho Uzuneyinwele zami. okay Inwele yini oyithanda ngalo chance awu baba na ungabona into obonayo nawe uyayibona nje uthi awesabo hayi ukuthi ngoba chaphu umthaya la wonke umuntu unamaphutho njengomuntu wesilisa so ngipha mina. Lento iconfirmana navusa iconfirmana lento engisho ukuthi kunabantu besilisa
especially abashadile mostly ukuthi kube umuntu abo straight akamvumeli ukuthi agome Just lo niyasebenzisa vele. Lutho. waphendula kuqala Lutho. Ngiyazwa islimani. Usebenzise yakuma phela ngalela langa zasenza. ngasala sengiqhubeka vele Yaqumisa uyena usola yena. Yabona yakumusa abantu abadala mhlawumbe umkhulu nawo lokubuzile nawo. Hey. Lethi tuva mama edoda uthi ukukhulisa umuntu. Sufaka umkhulu abangekho sinamandla lonke. Ana wethu. uzomela sisi moya yazona mama Mana lalela Uyangitelela. okay lalela mfethu uzomela udedele igazi zoshisa umoya ngithi ubize thina sizokusiza Uyangitelela. yeah ku right Ngoba nje ayikho reason yokuthi alwe. Awuthule. Ayikho reason yokuthi alwe. Mhlawumbe uyabaleka ngoba nje uso. Awuthule Ngoba nje sebe. uso. Awuthule. Ingabe kanye Uyiphutha. Uyiphutha Ncefe. yakhe. Uyiphutha. Chance. Cela ukubuza simu. Cela ukubuza. Iphutha. Hawu. Iphutha likho mnandi siswami. Uyiphutha. Iphutha likho mnandi siswami. Ngiyiphutha. bayangibanga mfethu yajabula Awukhulumi yini le? Uzizwa kanjani? Yini le? Ukhulume phela ukuthi ngiyiphutha. Uyi-champion. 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 uwini gold medal Abona kudala abantu abadala babesithatha isithembu fuleni understand. ubatshelile Isithembusani. Ngiyabatshela. Mina ngambuza lona ukuthi uyajola wathi yena kajoli wathi akanamuntu empilweni yakhe. Mina besingakathi Angikwazi kwakho namhlanje ngenxa yokuthi unalo mama lo. bengafika isikhathi sokuthi Sisima lakho sayide ema guest house. awunendaba ne gijima awunendaba Uyayibona le? as long as wena usubatshelile ukuthi Thengwe isithembu indoda yami. wena awunendaba ukuthi bafila kanjani awunendaba hayi usanginandaba nabafo na indaba yonke ukuthi phela bekuqhuzukeke Yeah, okay bafune yes impethu uqhuzukile ukugijima iphutha siyavuba. Then nje manje isikhathi sokulungisa ukhuzuka kwakho ne esikhuzukile. olufonde ungasaba Phakathi kwabo boyi2. Wena mupho ufuna Choose now. yena mupho umuntu omthandayo. Alokhu ubhekana nezimoto ngana. Ucabangani? bhala umnika i-chance ukuthi achoose usubizeleni mama lami ukuthi uzophelezeleke Kodwa nomphotho mkhulumi. Ucabangani? Yini le? uzokhuluma umgijima Ucabangani? Awusuke lapho. mgijima Woza la kimi. ubona abantu nje Woza la. yenze ubani nodwa ngidoctor yezini nje Woza la. Wozoma la. Ufuna ukumala. Ngithe wozoma la. Ufuna kuma Eduze. Ngithanda ukuphikisa. Awusisawume nesicefe. so wena uzoqhubeka nawe. Uzoqhubeka naye. Akasho yena ukuthi ufuna bani. Ngijima nangathi mama. Unankinga no. ayambole uzongishisa amanzi abila fune ngibona ngizama ngikhambe naye uzomshisa amanzi abelayo uthi yeliyeka sekabila ambo unolaka nje uthi yeliyeka I think Ufuni vele. but I think uyakuthanda ulo sis lo. And Nginolaka. was from yabo lento ayenza iyona engenze igcine ngenzisa ukuthi ngenze le Hawu. uma manje uyangihlukumeza lapha nalapha endlini yabo Ngikuhlukumeza ngani ungasebenzi? semningi yathetha yabo wena uyazi ukuthi le nto ayenzayo ukuthi sandane nayo ingoba hayi ngoba ikuthanda ingoba lo yakade enza something. Shuthe na ungithandi. Uzompeja ngani? Ngithanda noma ungithandi. Uzompeja ngani? hayi nawe uzolungibuza imibuzo eminingi naku ngiyachaza manje lufuna ngichaza Ngithanda or awungithandi. kanti insani mina nabe singathandani manje lungibuza into yazi lungenza slim kade ngichaza Nanga ezinzi victim bo. mgijima uyamfuna noma umfuni uyamthanda noma umthanda hayi kushuthi kahle kahle ngithina yazi ngibeka kanjani lento ngibeke ngokuthi ngithi uthanda ukuqhubeka namaqhube ongathandi Ngeke ngikhule nebhandi nempilo yami. okay Ulanje ubhekendila. awubancingile kahle okuqhubeka nawe kumbaningi nje ngiyabasho ukuthi Abakhulu. kubeka aqubeka ungathandi it's not like izoshintsha something empilweni yakho Yazi uyislima 2 months. wemfana. 2 months yonke. Uyislima. Ngazohlanya. Uyislima. nalaba Yeah. special lo ngibona manje umbamba ongema Uyislima. yabo phuzithama labo Uyislima. So wena kahle kahle nalani izinto zamakhamera nje nibabizelana amakhamera Swabizela namakhamera. Ufuna ukusixabanisa. So uthi anazani nginiqobanisa njani nani ngithi nisanani Khulwa nami. mgijima so namgijima uthi ufuna ukuza kuya kazokuwa. Ubani uzoza kuwe khona manje? Uzomsupporta ngani okokuqala? Nimbuza ukuthi uyasebenza. Ibhari. So uzoja Indoda yashiyana yahamba noma
ngiyabashiya ngiyahamba. Ukuthi uye endlini kabani okhokha irent. Nikovia siyabona akusena date la nje uba Move out. Doesn't move out between the two of you. Uye noma uwe. I pay rent lapha. Oh, ubhadalero. ngathi ngubuyena ngithophere nje ulunwele. lapha estradeni Ngobela gogo wakho la. uqhubeka nobona indoda yakho sisi 1 year 2 years or 3 years anginendaba mina indoda yakho le isifebe sakhe nje Imbanga ngosi. awukhona kuyibamba kahle Cha kodwa yabona ezinye izinto ngiyazibona ukuthi hayi akusinto ongayilwela le. Angikaze ngikubone uyislima ngale ndlela. Angikwazi nje. ngicela usho amagama kokugcina and then sikwazi ukuthi sikudedele mamfu. Hayi athatha into zakhe ahambe, it's okay, it's fine. Sure. Okay, yakuzule kumgijima. So ngoba uthe ukulandela uzokulandela usho ukuthi akulandeli. Hayi cha ngiyabona. Utheni? ngiyabonga for ifone azonginyanyisa Hampela yawena. ngiyabonga for ifone babe Wena waye emotweni ungazifuyeni lo laphana uzohamba nazo mgijima. Ithi indaba yakho mfethu. Yabona uyabo ukuthi usungikhatha nalo muntu uzothi uyabonga lamafoni lisa lafu. ngazongihlanyela wena ngazongihlanyela hayibo uzoletha le taste yami othathile ungazongidakelwa wena hayibo Indeed you can have Njangaka? the phone. No zongithatha manje ngiqaphana nje bilisu. hayibo uyazi naye Le phone le ikhokhela. uyazi naye Le phone lelo. ungenzela zonke lezi zinto angenzela kuzona cause ngiyamsatisfy and uyazi ukuthi nomfazi wakhe akayenzi leyo nto Lento yenzayo wena. uyazi naye Ngiyakhala futhi. khala kablo Mdala Kula nesa kanje bekuza amakhamera la uthi ngiyakhala ngikhala no. Ukhalelani ngade lomgijimi ukhalelani. Yini lapha songiyeki. Ungayi lapha. Ngeke ngeke. Bani. Okay. Ngeke ngihambe. sekuyifoni yami le Vaya. So musasese nje stage umgijima. Ngiyamgijima ngicela mfethu ugijime nje. hamba amaluza ayahamba vele Yona le. hamba ngiright Sorry mfethu. ngiright Lesaphenye phone. ngenzeni Yesaphenye phone. no akayithathi le phone ifoni yami le Wena indaba sahamba nawo sishela amakhamera sami. sambe siyephi Uyafuna ukuhamba naye? hayi cha ngiright Ngesinvibe njalo ibe. ngiright Right. hamba juba bazokuchutha phambili Okay. No, it's fine. Uful. No, it's fine. unyami Caba musi. Hayi mgijimi kulungile mfethu. Sithi milungile mfethu. ngahamba baba Uthebe lokulandela uzokulandela. Ayikho. Bakulandeli bonke. iyabanda indaba yakhe Yena la wena my sister. Bengafuni ukuthi uhlangana nalo ya cause manje nizolwa. Ngcono usale nathi la. hayi phela bekangela ngishaye naye Manje masuka khona uphuthuma khona. hayi ngizoyendina ayikho into engizoyenza sengifesane ne-disappointment Okay, it's fine. Sizwenzela ukuthi ukhuluma nayo kancane but manje we have to close the show ngenxa ye technical etsizeni yenza ngani technical issue. But then sizokhuluma nawe manje.